noma isimo simanzozo dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo umhlona ihashi lama-yogurt Mina makutrimile wena. Mina ngiyokushuthulele. Utrimile wena. Mina ngiyokushuthulele ngisho. Ngathi inselo leblama. Mina ngiyokushuthulele konami. Utrimile wena. Ukhalele ubala. Nama utrimile. Sho mfana phela usejimini kusasa ngiyadlala nje. Ngidlala la ejulisi ngifuna uzongigidela uzobhala u50 rand ngosuku. Ngicela ukuzeke ejimini mfowethu. 50 rand ngelanga zokuholela ngoba phela engani waye kumsebenzi. Awaye kumsebenzi akubulisa inkonzo zakaButhelezi. Ozogida mbeshe uye kube imbabalo hostela ngithi awusebenzi. Ngikuphi umsebenzi kabiyami uyimbabala nje hostela usebenzi. Awusebenzi washela ubhuti abasebenzayo. Uyimbabala akini nakithi ngikuphi umsebenzi thathi cela amaqelana. Cela amaqelana thatha na umsebenzi. Thatha na umsebenzi. Thatha na umsebenzi. Wena sithatha umsebenzi uyokube imbabala. Uyokondliwa kusukubenini lapha ehostela kabiyami. Wozogida wena usakhetha umsebenzi. Uyayibona into yokukhetha umsebenzi-ke iyona into ekwenza ukuthi uwashe amabhodo lapha ehostela. Ikhuthele kudlula abantu manje. Woza wena thatha umsebenzi mbeshe. Hayi woza ndoda ngiserious la kusasa ngizodlala woza uzogida. Wozogida ngiyahlula nje ukuya nokubona uyazi. Wena. Awuvumelana-ke. Lo mfana uyedelela awuvume yakho ithini? Hayi ithini yakho? Ithini yakho? Ithini ke yakho ingoma? Ithini yakho? Ithini ingoma yakho awusho phela ngezwe. Hayi kahle kahle bengekho lapho lo msebenzi manje awuthathi ngempela uzongikhetha. Ngizoholela. Yabona mase ngibika ngegama lepasi emfana nami-ke sisagqabeka ngempela-ke kwetini. Yona kuxolisana. Akuyekwe uma ukuthi kuyayekwa-ke. Bengithi mina ngikuphi umsebenzi, sure.